Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela samampondo babamkhulu omkhulu phakade amen. Konke okubusisayo kuyobusiseka, konke okuqalekisayo kuyoqalekiseka. Kusukela namuhla kukho umkhonto oyokugwaza. Namuhla nginika onke amandla, hamba wonke umhlaba ushumele ivangeli kubantu. Namhlanje usungubaba wazo zonke izizwe emhlabeni, kanye nazo zonke izilwane eziphansi komhlaba neziphansi kwezulu, kanye nayo yonke imvelo yomhlaba. Namuhla ngenza isivumelwano nabantu bami abansundu, uze ungaphuthi ukuza entabeni inhlangakazi, noma kungenzekani uze ungaphuthi ukuza kule ntaba. Lawo amazwi akhe uNkulunkulu ekhuluma naye phela umqali wendlela entabeni enhlangakazi, lapho ayeqeda khona ukufundiswa ukwakha umphongolo wesivumelwano. Ilapho uNkulunkulu amthembisa khona nokuthi inyoka ngeke isambulala umuntu. Ilapho-ke uShembe athola khona onke lamandla ewanikwa uye uShembe wasezulwini onguNkulunkulu, amandla okubusa kukho konke okuphansi kwezulu nokungaphansi komhlaba. Njengoba wayesekwazi ukukhuluma nazo zonke phela izilwane, nanguya simbonile entabeni enhlangakazi ebiza uhalakasha lwemamba olwalushaye ingane, lapho kwaqhela khona wonke umuntu esaba lolu halakasha olwafike lwamisa ikhanda lwabhekana naye uShembe. Lapho ayelithethisa khona elibuza ukuthi uyishayeleni le ngane. Ilapho yabonakala khona inyoka ikhophozela. Emveni kwalokho uShembe wabe sethi kuyo ayife le nyoka. Ngaso leso sikhathi yabonakala isiphuza impukane, wathiwa ithathwe iyolahlelwa ngale emawini. Ubonakele futhi uShembe nakhona endaweni yaseMona eduze nasoThongathi, lapho ayebhabhadisa khona esizibeni esasinenyoka, lapho akhuluma khona nayo inyoka engayiboni isemanzini, eyicela ukuba ayithi ukuphuma idedele abantwana bakhe bazobhabhadiswa lapha. Nangempela yaphuma leyo nyoka, okwakufakaza khona ukuthi kwakuyiqiniso lokhu okushiwo uye uShembe onguNkulunkulu entabeni enhlangakazi, lapha emtshela khona umqali wendlela ukuthi usungubaba wakho konke okuphansi komthunzi welanga nayo yonke imvelo yomhlaba. Impela ubonakele nakhona emvoti ebhabhadisa futhi kuso isiziba esasinenyoka, lapho ayekhandelwe itulo yiwo amakholwa ezimishini, emyalela ukuba fanele kubhabhadiswe kulesi siziba sihle kakhulu futhi siphephile. Leli tulo ayelenzela ukuthi uShembe kanye nabo abantu abasebephendukile besuka khona ezimishini, abanye bebesuka kuyo inkolo nempilo yesintu, ukuze bezoshwabadelwa phela yizo izinyoka zakhona emanzini. Ngawo umona wabo abakholwa basezimishini ukuthi phela bahambile abazalwane abanye sebelandela uShembe, sibafisela okubi, sengathi bangathi befika kulo Shembe befe bonke, badliwe yiyo le nyoka kuze sizohleka. Lawa makholwa asezimishini, amakholwa abo ubuKristu phela, kuningi ukuhlasela ayesekwenzile kuye uShembe ngazo izandla, ezama ukumgwaza, ukumnquma, ukumqinya, nakho ukumshaya, kodwa awazange aphumelele. Nakho ukumfaka ezinkantolo, embophise phela, kodwa ehluleke. Amakholwa asezimishini abo ubuKristu selokhu aqala kusukela efika uShembe kulelizwe ngawo u-1910 ukumlandela emcindezele. Kuze kube namhlanje awakuyekile lokho, umoya wasendulo. Noma bona ababekholelwa esintwini nabo babemcindezela uShembe, kodwa babeba yingcosana ngoba bona babesheshe beyivume phela induku. Ngoba nabo abathakathi ababelwa naye uShembe basheshe bayivuma induku, lapho sebakhombisa khona ukuthi uvela ezulwini. Nazo izinyanga zasheshe zayivuma induku ngoba zasho ukuthi
emkhakheni wethu wokwelapha kwendabuko nabo ubuthakathi bakhona e-Afrika kanye nayo yonke imilingo eyenziwa osomlingo, kodwa lokho okwenziwa uShembe akungeni ngaphansi kwayo yonke le milingo. Uhlelo olwehlukile kakhulu futhi olungaphezulu olwedlula yonke imilingo ekhona emhlabeni eyenziwa ngabantu abahamba ngezinyawo kanye nemilingo eyenziwa ngayo imithi yazo izinyanga nabo abathakathi lapho besuke khona benza nawo wonke amalumbo abo. Njengoba phela izinyanga nabo abathakathi babekwazi nabo phela ukubhila izilwane bezilawule ukuthi zenze intando yabo. Kodwa lokhu kukaShembe kwase kwehlukile kakhulu ngoba okuningi wayekwenza ngalo izwi. Uma khuluma kwenzeke ngaso leso sikhathi. Kulo uNkulunkulu onguShembe uphendula ngalo leli langa leli uthandaza. Uyashesha ukuzwa, uyashesha ukuphendula. uShembe lona umqali wendlela wayezwela kakhulu izilwane njengoba nazo izinja lezi ezabulawa ngabantu khona endaweni yaseMzingazi khona kwaMbonani. Kwakungewona umyalelo wakhe ukuba abantu babulale izinja. Ibona abantu abazithathela lesi sinqumo sokuthi izinja bazibulale ngenxa yakho ukuthi abalalelanga ngalesi sikhathi ebatshela ukuthi abahlukana nokufuya izinja. Bathi uma bezwa ukuthi uShembe usesendleleni eza kulo lelizwe lakwaMbonambi, kwaSokhulu, eMzingazi naseMadlanzini, usefikile uShembe. Yilapho-ke abantu batatazela khona babona kungcono ukuba kuze kusheshe bavele bazibulale lezi zinja bese beyazigqiba kuwo amangcwaba amafishane. Kanti uzobabamba uShembe ngoba phela amehlo akhe ayikwazi ukubona nangaphansi komhlaba, njengoba kwakufakaze bona abaprofethi oZandile Nkabinde nabo oMfazwe abathi lokhu kukhanya kuyofika lapha emhlabeni kuyokhanya umhlaba wonke, kukhanye ngisho nangaphansi komhlaba, ngaphansi kweziziba naphansi kolwandle. Yiko lokhu kukhanya kwasekufike kuyo indawo yaseRichards Bay okwakhanyisa ngaphansi komhlaba kwabonakala izinja ezasezigitshwe yibo abantu. Lapho uShembe agcine ebonile ukuthi kulezi zinja abayingcwabile ezinye zingcwatshwe ziphila, zingafile ngokupheleleyo kodwa zinamanxeba ukuthi bezishawa. uShembe wayengafuni lutho ngazo izilwane ukuba zihlukunyezwe, njengoba wayebafundisa abantu nangalo uhlelo lokufuya imfuyo yakho ekhaya ukuthi kumele uyihlele kanjani. Njengoba ngelinye ilanga uShembe wacela wona amaNazaretha ukuba amphelezele aye eMsimbazi kumvangeli uNcele. Amphelezela amaNazaretha kwahanjwa ilanga lonke kwaze kwafika ilanga seliyoshoka. Balala bavuka ngakusasa ekuseni. Kulo muzi kwakufuyiwe kakhulu, kukhona zona izinkomo nazo izimbuzi. Kodwa ekuseni zase zikhishiwe zonke izinkomo zayiswa edlelweni. Uvuka nje na uShembe azisekho lapha egcekeni. Kodwa kwathi uma sekushaya ihora lika-9 ekuseni kwabonakala ngayo imbongolo isingena ngalo isango. Abalapha ekhaya bamangala ukuthi le mbongolo ibuyiswa yini ngoba phela iphume kanye nezinkomo yaya edlelweni ekuseni. Naye umvangeli uNcele wamangala ukuthi kwenze njani kule mbongolo. Ngaleso sikhathi uShembe wayehlezi phela ebaleni khona esihlalweni, njengoba babekade bebambe yona inkonzo yasekuseni eyayiqale ngawo u7, inkonzo yokuvuka. Imbongolo yaqonda ngqo kuye uShembe. Bethuka bonke abantu ababekhona nomakhelwane ababefikile bezothamela inkonzo babemangele ukuthi le mbongolo hleze ifike ilimaze inceku kaNkulunkulu. Kodwa uShembe waphakamisa isandla sakhe sasichaza ukuthi bengatatazeli, abalinde. Yeza imbongolo yaze yafika eduzane kwakhe uShembe. uShembe wabe sesukuma esihlalweni sakhe wasondela kuyo imbongolo. Wabe esegoba ebeka indlebe yakhe eduze komlomo wayo imbongolo.
wabe sevala namehlo akhe. Wathuleka isikhashana wabe sebonakala uShembe sesukuma esenqekuzisa ikhanda. Wathi yebo. Wabe sebuyela esihlalweni sakhe. Wezwakala esememeza yena uNtsele ukuthi Ntsela, nazo izindaba zakho nemikhuba yakho yenzayo isingitshelile imbongolo. uNtsele lona wayemnikazi wekhaya wafikelwa ukwesaba ukuthi ngabe inceku kaNkulunkulu isithini manje. Ilapho uShembe wayebe sechazela khona nalo ibandla ukuthi le mbongolo bimtshela ukuthini. uShembe wathi Ntsele, le mbongolo isikumangalela. Ithi sekuze kwafa zonke izimbongolo zalapha ekhaya ukhona ubhekile ngoba uyehluleka ukunakekela imfuyo yakho. Ithi le mbongolo sekuze kwasala yona yodwa lapha ekhaya ngenxa yako ukuthi wena ukhande isibaya esikhulu kakhulu lapho wafaka izinkomo phakathi waphinde wafaka izimbongolo esibayeni esisodwa. Manje izinkomo ebusuku maseyihleli nezimbongolo ziyayihlaba izimbongolo. Ingakho sezize zafa zonke lezi ezinye izimbongolo sekusele lena eyodwa nayo ezofa maduzane. uShembe wayalela uNtsele ukuthi akahlawule. Wasuka uNtsele weza wazohlawula uShembe ngaso isihlanu. Ilapho enye insizwa okuthiwa uThomas Makhathini eyanikina khona ikhanda yathi akuyena umuntu. Thomas Makhathini wayengomunye phela ababesuke naye uShembe ekuphakameni beya khona eMsimbazi behamba ngazo izinyawo. Wathi uma esho kanjalo umfoka Makhathini umuntu yenziwa buthelezi, naye wavumelana naye umfoka Makhathini ukuthi impela lo muntu uyadida kakhulu. Noma sothi inceku noma sothi umfundisi asisaqondi noma singathi umprofeti ngoba izinto azenzayo zekushiya ujabhile. Ngoba nathi sake sahamba naye sibheke eLenge, sihamba nembongolo eyisithwalele imithwalo. Ilapho asikhuza khona ukuthi le mbongolo sesiyishaye kakhulu, uma ingafa siyothola icala kuNkulunkulu. Wasuka lapho waseyiqaqa imithwalo enzela ukuthi iphunyuzwe imbongolo. Sabe sesihlukanisela nayo nasayithwala saqhubeka nendlela. Ilapha besechaza khona ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu edala imbongolo akalifakanga igazi elenele enhlizweni yayo. Ngakho uma uyishaya iyashesha ukukhohlwa ukuthi uke wayishaya iphinde yenze iphutha elifanayo okuyishayela yona. Ilapho esamangala khona ukuthi lo muntu wayekuphi mhla kudalwa imbongolo, uyazi kanjani leyo ndaba kaNkulunkulu. Impela yayidida kakhulu yona indaba kaShembe ukuthi babe baningi ababehamba naye, kodwa wayebamangaza kakhulu lapho sebezitshela ukuthi bayamazi, kodwa evele enze enye into abangayilindele bebone ukuthi lo muntu kasimazi ukuthi ngabe ubani, ngabe uvelaphi, ngabe umuntu, ngabe umfundisi, ngabe umprofeti, noma uye lo Jesu okukhulunywa ngaye ukuthi uyabuya, noma uNkulunkulu, asazi. Kodwa okuningi akwenzayo ukwenza ngalo izwi. Uyakhuluma bese kuyenzeka. Kungenzeka ukuthi igama lakhe ulizwi. Liyagoqa lapho ekugedlela msula amafutha omkhovu, uNtoni nesoka phakathi. Amen.